Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi neze My Brother's Keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ke ukuthi ulike and ke usubscribe. Namuhla nguphatheleke indaba ke thinta unqubeko lapha ku My Brother's Keeper. Kusazoshuba ke for yena kunqubeko, izinto ke isazombhedela for unqubeko, kuzozeke kufike noma wakhe uDoreen Majola. Ngike ngakhuluma ke ngaye before kwenye ke ama video yena ke lapha uma kanqubeko. So la ngizokhuluma ngendaba ke thinta unqubeko naye ke lapha uNomusa. So njengoba ke izinto ke ibheda between yena kunqubeko naye ke lapha uNomusa, and unqubeko ufuna ke divorce abazwani. So lapha kumathiza ke baveze ke into abantu abaningi okade ke beyilindele, and ke into ke ngempela ezomlimaza kakhulu yena kunqubeko. So baveza ukuthi ke uNomusa uzogcina ke exposeile unqubeko ukuthi ke wabulala uThuthuka. Wonke umndeni wakwaMshengu uzokwazi ukuthi ke unqubeko wabulala uThuthuka, even naye ke lapha ufakazile uzokwazi ukuthi ke unqubeko owabulala ke umnyeni wakhe. Bazobeke bengamfuni ke lapha unqubeko, izinto ke izobe zimbhedela, kuyoze ke kusize ukufika kwama wakhe yena kunqubeko uDoreen Majola. So konke lokhu kumele ukulindele ekupheleni kwaloko leli week esikulona, and ke futhi nasevikini elizayo kumathiza ke baveza kanjalo kusazoshuba ke impela for yena kunqubeko. Before ngivale, ziningi izinto ezokwenzeka lapha ku My Brother's Keeper kuleli viki esikulona. Baveza ukuthi ke unqubeko uzozama ukuthi ke buyise ufakazile, baphinde baveza ukuthi ke unqubeko uzoxabana kanzima benomenzi, bazoze ke bebambane nangezandla, and ziningi izinto ezokwenzeka ezogcina ke idala ukuthi ke uNomusa expose ke yena lapha unqubeko. Kunjalo ke mbukeli kusazoshuba ke for yena unqubeko njengoba ke kuzophuma imfihlo. Yizo ke lezade nguphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.